Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni lenkosi uJesu Kristu. Siyanxusa kumagumbamano omhlaba kuzo zonke izindawo la nikhona ukuba nithathe amaBhayibheli enu nize nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho kushumayelwa khona ukuphenduka nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kubo bonke abantu abalalele emva kokulalela, labo abafisa ukubhabhadiswa, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba ubuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuzwa ebungcweleni naseqinisweni ukuba nixhumane nathi kule mniningwane engizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imibhalo engcwele ukube ngabe lokhu okuzwayo kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyele nimdumise uNkulunkulu, nithi niyamdumisa ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke ifundiswa kube ngabe iyafakazelana yini nemibhalo engcwele. So ku-YouTube sharisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge ubaba wethu osezulwini nalesikhathi samanje. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Balaleli, yamkelana umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yembhalo umoya ongcwele ekhazimulisa isibani sezwe uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane kule ndlela yobungcwele. Amen. Ngibingelele bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu umnini amandla onke, inkosi yophila. Lokho sithule bona ubufakazi ngayo imbhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye ubhabhadiso egameni likaJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu yena yedwa, udumo lonke ngolwakhe nezibongo umfanele. uNkulunkulu yena usenzela umusa ezintweni nasendleleni esihambile nesihambayo, wasindisa kwaze kwafika lesikhathi lesi. Siyavuka kungekona ukuhlakanipha kwethu, kepha kuwumusa ukuthi uNkulunkulu usasinikile ithuba lokuthi sithole ukuphefumula nokuthi sikwazi ukulungiseka endleleni yethu esihambayo. Akubona ukuhlakanipha kwakho ukuvuka. iBhayibheli umuntu unamacebo amaningi enhlizweni yakhe, kepha impendulo yolimi ivela kuNkulunkulu. Sinezinto esizifisayo, baningi abalale benezifiso beplanile ukuthi bafuna usuku labo lumi kanjani.
namhlanje noma kusasa, kepha abakazwanga ukuvuka. Baningi ade befisa ukubona lolu suku, abawazange ukulibona. Abanye bavula amehlo esibhedlela, abanye bagcine benezifiso uNkulunkulu ayithatha imphefumulo, abanye bavuka phakathi esihogweni, abanye baseparadise. Kuya ngendlela ehambayo kukho konke okwenzakalayo. Isinqumo sokuhlenga impilo yakho sikwena. Akekho ongazisindisa ngokwakhe. Sidinga umsindisi. Sonke sidinga umsindisi okunguye ozosinika ukuphila, ukuze sithole ukuphila okuphakade nokuphila okusifanele ngokukaNkulunkulu okunguye ongumnini amandla onke, owanika amandla akhe wonke kwindodana yakhe ukuze ikhazimulise yena. Ngakho-ke sithole umusa esingeke sakwazi ukuwubonga ngokwanele. Ingakho kumele sihlezi simbonga ebumnandini sebuhlungwini. Yena uyabongwa ukuba sifanele ukumdumisa njalo njalo. Ongiphi incwadi yaseKorinte yokuqala isahluko 4 sukela kuverse 4. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko sesine ivesi lesine. Ngokuba angizinyezi ngalutho ngokwami, nokho angilungisisiwe ngalokho, kepha Silungiswa ukuzibuka thina sikholwa, silungiswa njengokuba sipheleliswa kuJesu. Angizibongi mina, angiziboni futhi ngilungele uNkulunkulu, uyena ongumahluleli. Mina umsebenzi wami ukufocusa kulomsebenzi ekuthiwa ngikwenze, wokukholwa nokuliphila izwi, nokuhlala ezwini, nokushumayela ivangeli. Ngivule amehlo ezimpumputhe uma kukuba uNkulunkulu benzele umusa bathole ukuphila. Ani kepha ongahlulelayo yinkosi. Yayizo nje ngishoyo. Angikwazi ukuzibonga uNkulunkulu kuphela onamandla okwahlulela. Angikwazi ukuzitshela mina ukuthi hayi mina ngilungile, ngitshele nini ukuthi hayi mina ngingcwele. No. Ngiyayifuna impilo omngcwele, ngifuna ukuyiphila zonke izinsuku ngivele ukuyiphila. Nawe mawufuna ukuthi uphile impilo yomngcwele kumele ngaso sonke isikhathi ulwe. Awulwi nomuntu, awulwi nabantu, ulwa nemimoya ekubusayo ngaphakathi. Njengoba ethi-ke uNkulunkulu phakathi komuntu, phakathi kuwena ugcwele imidlinzo emibi. Awuyeke ubheke omakhelwane, ubheke wena ukuthi ngabe wena uhamba ngendlela yini kuNkulunkulu. You understand? Uyena ulungisa wena, awulungisa omakhelwane. Mina ngishumayela izwi likhomba kuNkulunkulu ukuba hambe kuyena ufike ucela yena kulungise. Awulungiswa yimina. So uma sihlangene ukuba kulungiswe imphefumulo yethu ngezwi likaNkulunkulu okunguyena osibizele kuye, awulungiswa umhlengi. Mina ngiyinceku, ngumalusi obekiwe ukuba ngikhomba abantu endleleni kaNkulunkulu. You understand? Angikwenzeli lokhu udumo lwami nenzuzo ukuthi kuzuze mina. Ngizuza kancane enyameni. Okwakamoya ekumele sikuzuze. Singaceba lemhlabeni kepha uma sifile kumoya ukucaba kwethu emhlabeni akunamsebenzi. So simele ukuqaphela ekhambeni kwethu ukuthi ke ngabe sihamba kuye osibizileyo na, noma sihamba ngokucabanga kwethu sibheka abanye abantu. You understand? Mawuhamba ubheka umakhelwane, mawuqhuzuka ingakho ugcina sokuthi uma kwenzeka izinkinga, ubani indlela angibuka ngayo, hayi ngiyabona ukuthi akangifuni, mhlawumbe uyena lo ngithakathayo, kusamele ngiyohlola ngiyobheka lapha yana. Uyacabanga nje umusha imali yakho ufuna ukuyotshela umuntu ozoqamba lamanga ukuthi hayi wena uthakatha umakhelwane wakho lo ongazwani naye.
Uyabona lo Jesu umbona khulumisani ngenxa yempakamo nayo nawe. Uzitshela ukuthi uyena okuthakathayo. Kanti wena ubulawa umoya wempakamo kuwena. Ongafuni ukuthobela uNkulunkulu ukuthi akulungise. Ukuba ubungeke uzubheka umakhelwane ukuba wena bonenkinga, buzokhala kuJehova. uJobe azange azabheka abantu bangani bakhe emzukwane egula. uJobe kahle efelwa abantwana bakhe azange abheke umakhelwane abahogela ukuthi obani abangamfuni abamthakathayo. Wabuka umuntu ongaphezulu kwakho konke ukuthi hey, yazi uNkulunkulu uyena osinika ukuphila. Akukho futhi engathi ngiyakhalela. Konke benginakho bekuvela kuye. Ingane zami zivela kuye, umnotho benguphiwe nguye. Ngabe ukholo lwami kumele ngilenze njani na? Ngabe kumele ngiyeke ukumkhonza ngoba naye kusengilahlekelwe? Cha, uJobe wahlala uNkulunkulu uthi iBhayibheli azange azamthuke uNkulunkulu. uJobe azange azalinge nje azakhuluma ngoNkulunkulu. You understand ukuthi imidlinzo yakho ngesinye isikhathi yakwazi ukuthi ubuze uNkulunkulu ukuthi ukuphi mekunje. Kanti wena uyaqonda uma ukuthi ngempela unezwi kaNkulunkulu liphila kuwena ukuthi uNkulunkulu mevumile efanele kwenzeke. Usathani uyaya uNkulunkulu afika akucela. Mefika ekucela lapha uyakucela ngoba phela fanele kuhlolwe ukholo lwakhe. Ngithi uthi uyakholwa wena. Angithi singabazalwane thina. Senesihlolwe phela ukholo lwethu ukuthi ngabe siyakholwa yini noma cha. Uma sihlolwa kuthiwa ke fanele kutholakala ukuthi ngabe wena uphelele yini kwisisekelo sika Jesu ngokuba asike sinisisekele singaphinde sakhiwe ngaphezulu kwalesi sikhona sika Jesu. Uma wena ke uzothi mawuvelelwa izinkinga bese ubheka abanye abantu uzokhubeka egcineni bese ulokubheka abanye abantu bese emva kwaloko kwakheke inzondo ngaphakathi nemidlinzo emibi. Ingakho ke nihamba niyofuna imithi yokuziqinisa kwizangoma nezinyanga nabathakathi nicuphe thatha amakhandlela nezinaliti nezitabu nigqibe nezikhonkwane nibulala izinkukhu ezingenacala ngenxa yokuthi nifuna ukuhlola imihlola lemigilingwane yeni yokuthakatha. Sina sikhohlakele singabantu. Umuntu ongcwele akaphili ngalezi zinto lezi, akahamba ayolanda iziwasho, akacheli ngamanzi. uNkulunkulu uyisivikelo, uyisiphephelo sabo bonke abantu abamfunayo. Kepha amakholwa afuna ukubambelela ezintweni eziphathekayo, ayahamba ayofuna iziwasho, ahamba ayofuna amakhandlela, ahamba ayofuna izichitho, ahamba ayofuna izinsipho zokugeza ekuthiwa zizokunika inhlanhla, ahamba yonke lonto leyo into leyo inikwa uSathane ukuthi ubambelele kuyona wena ukuze uzokhohlwa uNkulunkulu namandla akhe. Ukuze mekuvela izinkinga ungabheki kuJehova, wena ubheke kubani? Kubantu wena. Hamba uyofuna izangoma. You understand ukuthi uNkulunkulu wamphakamisa uFaro wamnyeka nje wazikhukhumeza nezanusi zakhe nebutho lakhe nayo yonke imikhuba yakhe egcineni wahamba wamwisa ulwandle olubomvu. Ngenxa ukuthi uNkulunkulu efuna umkhombisa ukuthi egcineni isiphetho uyena uNkulunkulu. Ngisho emhlabeni singanakho konke, ngisho singaqina kanjani sifaka amabhande nezintambo, sifake sigcabe, siqinise imizi yethu, kepha egcineni uzofa. You understand? Ngitshela lokho nje egcineni uzofa nayo yonke lemisebenzi lo yenzayo ukuba ayinanzuzo emhlabeni. Ungazivikela kanjani ekufeni? Uzozivikela kubantu abathakathayo nje. Nawe uyathakatha ngoba usebenzisa imithi. Bonke abantu abasebenzisa imithi bayathakatha. Ngikhuluma ngalabantu abaziqinisayo, ngikhuluma ngabantu abagulayo abambe esibhedlela bayolashwa mina. Ngikhuluma ngabantu mina abathi bayaziqinisa behambe beyolanda imithi ezinyangeni, belanda amakhandlela nenaliti nama-razor bezigcaba nemithi eyizitabu beyibhixe emzimbeni, bethathi bathi lento engazi ukuthi upolish bayibhixe esicabheni bathi bavikele imoya emibi, befake imoya emibi. Yonke lo into emoya emibi ngokuba uyenza ngokuthi wena usaba imimoya enqothwa ngoJesu. Understand ukuthi uthini uJesu uma ekhuluma kwincwadi yesibili yaseKorinte esahluko 10 verse 4 ukhuluma uthini uJesu ngezindaba zokuthi thina asilwi ngokwenyama, silwa ngokomoya. Nina nilwa ngokwenyama nihamba niyolanda izangoma, zifake izinaliti ugceke lonke namakhandlela, chithe igazi lenkukhu nenyongo lapho, faka amabhande nezintambo esinqeni, kuthiwa niyaqiniswa, shisa izimpepho nithi nikhuluma nabantu abadala, nikhuluma namadimoni, hlabe izimbuzi nifake iziphandla nithi konke kuhamba kahle kanti nifile. You understand ukuthi uthini incwadi esahluko 10 right verse 4. We understand ukuthi uthini umbhalo ukubona bonke abantu abakholwayo. Ngifuna understand ukuthi uma wathatha ithemba lakho walibeka kwiSayoni esithathazela ngamanzi noma ngentelezi,
wena sowufile zonke izayona eziphatha amanzi nezibusisa amanzi zisebenzela uSathane. Do you understand into engishoyo? Asili thina nenyama negazi. Ithini iBhayibheli? Ngokuba izikhali zethu zokulwa kasizo ezenyama. We understand ukuthi mengihamba ngiyolanda amanzi lapha yana mina ngithi ngizochela ngawo la ngisebenzisa ngokwenyama. Ayizo lonto leyo. Izikhali zami angiyili ngenyama. Njengoba ngibona ngimlandiyalo ngisempini. You understand? Njengoba ngilwa nje angiyili ngenyama. Ngilwa ngokomoya. Indaba ikamoya ngikhuluma nale moya yonke enibambile nikhohlisayo ukuthi uma ufaka isiphandla wenza umsebenzi oright ngoba ulandelwa izimpukane lokusinukusela ngezikhumba. Uzonde mina ngoba naku ngiqiniso. Wena uyisigqila salokho okwenzayo ongamdumisa uNkulunkulu futhi ongahlangene noNkulunkulu. Noma ngabe kuthiwa uhlabela umuntu wangasekho uthi umbhalo kwincwadi ya Isaiah sahluko 8 verse 19. Ngifuna ukuthi incwadi ikutshele njengokuba ngikutshela nje ukuthi bonke abantu abahamba bayofuna kwizangoma nabantu abafunda ithene lapho bethi kini lapho benitshela ukuthi funani kwaba namadlozi abantu ufuna kwaba namadlozi nakubathakathi ambanye kubathakathi ababethe imilozi benyenyeza pho abantu abayikufuna uNkulunkulu wabo yini abantu beze kuNkulunkulu wabo yini kuyini kwabafileyo ngabaphilayo kubantu abafileyo ngabaphilayo emthethweni ke so ngokomthetho kaNkulunkulu nasebufakazi bakhe ngabapostoli nabaprofeti nomthetho kaMoses impela lelizwi abalikhulumayo bonke abakhuluma kanjalo alinakho ukusa awekho amaKristu azozimixa nalezi zinto lezi uma uthi umKristu ukholwa uJesu uhleli kuyena kuphela awumbhani uKristu nezinye izinto umfundiso ukudayisela amafutha lo mfundiso kwaSathane ngenxa ukuthi nina nilangazela ingcebo yasemhlabeni ingakho nilandela labafundisi. Do you understand? Lezo zinto lezi ezikaSathane thina asili nenyama negazi. Thina incwadi yaseKorinte ekutyala asili nenyama negazi. You understand? Ngokuba noma sihamba sisenyameni sikuyona inyama kasilwi ngokwenyama asilwi ngokwenyama ngokuba izikhali zethu zokulwa kasizo ezenyama akuzona ezenyama ngiphathi mina isibhamu noma kuthiwa ngiphethe inkemba ngiphathele ukuthi ngilwele ukulunga noma ungene ezulwini. You understand? Kodwa ngaye uNkulunkulu ngiyena ngoNkulunkulu kubantu mengiza kubantu ngiza ngoNkulunkulu ngizoveza uJesu ukuthi lalele khona uJesu khona umoya wokuphila okuphakade. So wena uma ukuthi uthembe ithatha ithemba lapho walibeka kwisibhamu lesibhamu lesi uzofa ngaso ngeke sikunike ukuphila okuphakade. Ngisho ngoba bulala bonke abantu abazama ukukuhlasela egcineni leso sibhamu nawe uzohamba nawe uzofa bese ufile futhi uzomele uhambe uyogeza ngaso lesibhamu sakho okade ubulala ngaso abantu uthatha ukuphila kwabantu ngenxa ukuthi ububona ukuthi uyiqhawe ubuqhawe bakho kuzophelela emhlabeni. Bonke abantu abathi ke izikhali zabo ezalemhlabeni bephatha ama-AK47 ama-R6 ama-Uzi wonke inhlobo zezibhamu ama-38 angikhathali ungabe uphatha nhloboni isibhamu leso sibhamu leso umusiphathela injongo embi wena uyanaso esihogweni ngenxa ukuthi wena uthatha ithemba lakho libeka lemhlabeni. Yonke into ephathekayo ayinako ukunika uphilo okuphakade kuphela udinga izwi lelo ungeke uzuliphathe ngezandla zakho nhlobo noma kuthiwa ngiphethe amaphepha anezwi izwi liphakathi angikwazi ukuliphatha ngezandla ngiphethe khona amaphepha anezwi lezwi leli kufanele lihlale ekhanda lami lihlale enhlizweni yami lihlale kunembeza wami ukuze ngipheleliswe kubani kuye lowo kuthiwa ke silwa ngaye ozobulala yonke imoya empakame khona enyameni kumuntu. Glory to God. Uzokwehlisa yonke imoya yaSathane ayithobise. Kodwa ngaye uNkulunkulu sinamandla. uNkulunkulu izikhali zethu zinamandla okubhidliza izinqaba sichitha imidlinzo nakho konke okudephileyo okuziphakamisela ukuthiyana nokumazi uNkulunkulu konke lento lenge wakutshela ngithi mengishumayela ethi abantu ngimanika uJesu. Bonke abantu abathi bamfuna uJesu anginandaba nabo ngeke ngiphikisane nabo kepha labo abamebezwa izwi kaJesu bese bethinteka ibona impela labo uNkulunkulu aseqalile ulwa nalemoya empakamo ebabambile. You understand? Wena uzwayo ngishumayela uzitshela ukuthi uhlakaniphile ngenxa ukuthi usazibona uphelele lemhlabeni ubone ngazi ukuthi awudingi lutho kuloko engikushoyo awunqabi mina unqaba lowo kuyena ngimshumayelayo ngoba ngishumayeleni mina. You understand? Ile moya empakamo ebufebe nemoya okuthanda ukuswenka nemoya okuthanda ingcebo nemoya okuthanda imali nemoya okuthanda ke
ukubukwa, imoya ethanda udumo, imoya yamadlozi, imoya yamadimoni, imoya yakho konke yokungoma, imoya leyo efuna ukuziphakamisa ithiyane nokulunga kwaNkulunkulu. Ezo lonto leyo, imoya yokufebe, imoya yokuphinga, imoya yokubulala, imoya leyo elwa nokuthi ke kube khona ukulunga empilweni yakho. Iyanqabela ukulunga ngenxa ukuthi ifuna ukuziphakamisa le moya ikubuse, imoya kaSathane leyo. You understand? Namacebo onke siwathumbela ukumlalela uKristu. So ke ngalesikhathi wena usufuna ukulalela iqiniso, ngalesikhathi uNkulunkulu eseqala manje eselungisa ke umphefumulo wakho, usiyaqala lo moya uthobisa ngokuba sekuvume wena uNkulunkulu akaphoqa abantu ukuthi bamkhonze, kepha ubanike indlela yokuthi mebefuna ukuza kuyena nayo indlela. So mase uqala wena sowuzwa ngaphakathi ukuthi ukulungela ukuzwa izwi, uyazithoba uzisondeze uNkulunkulu. Ingakho ethi ke incwadi ke yaJakobe esahluko 4, sondela kuNkulunkulu, uNkulunkulu uyakusondela kuwena. Ungamniki uSathane indawo. Khalelana noSathane umphike nawe uyakubalekela. You understand? Ngakho ke ekhambeni kwethu asishumayela ivangeli thina lokuthi abantu beze kuthina ngoba naku sithi mhlambe sibathembisa imali nokunengcebo nempilo emnandi lemhlabeni. Sithembisa abantu impilo ngokwethemba esinikiwe nathi uJesu, ithemba lokuphila okuphakade esingaphelele lomhlaba lwesikona njengamanje. Sithenjiswe izulu laphakade. You understand? Futhi silungele ukujezisa ukungalaleli konke. Silungele ukujezisa ukungalaleli. Yabona lo moya ungalaleli, hayi ukuthi ubheka kumakhelwane nakuwona uqobo lwakho. Khona abantu abangezwa, khona bezibiza ngamakhono, abezwa. You understand? Hayi ukuthi abezwa mina, abezwa iBhayibheli. Siyalishumayela iBhayibheli. Alokuthi nje ayekho umfundisi wami, umfundisi wami, mina njena ukuthi umfundisi wami akashumayele kanjena. Mina njena nje angiyithandi nje la shumayela ngayo. Uvela nje yamemeze yathetha, uhleze engathi ugxeka abanye abantu njena. Mina njena nje hayi, ngcono umfundisi wami. Nje mina ke vula iBhayibheli lakho. You understand? Wena injathi ungafuna ukulalela njengamanje ngokuba usahamba ngokamfundisi wami, usahamba ngemizwa. Bese ufuna ngempela ukuzwa izwi, uzoshinda bayamfundisi wami, mina umfundisi wami nje Nkosi yami ngithanda yena, noma mina nje ngeke ngizwe ngomunye umuntu, ngifuna umoya ingcwele akhulume nami uqobo. Lalela ngeke uzuzishumayeze wena. Ngisho ngifunda iBhayibheli, khona abantu abafunda iBhayibheli namhlanje, leli iBhayibheli kusakhona iveil kaMoses enhlizweni zabo ngokuba bezwa ngokamoya, bezwa ngokwenyama. Khona abantu abasafuna ukuzikhethela ukuthi bafuna neBhayibhelini, abafuna ukuthi eBhayibhelini. You understand? So mekhulula ngezinto ezifuna ukuhlwaza lesono ngempela, wena ubone kunzima yini ngokuba wena awukakufuni ukuthobeka. Mase uhamba ngezwi kaNkulunkulu, ufuna abantu abazokutshela iqiniso ngokaNkulunkulu. Mase ufuna ngempela insindiso epheleleyo, uyazidela wena, uzibone ubolile wena, imisebenzi yakho yonke ingcolile. Ngokuba yini? So ufuna uNkulunkulu aphile kuwena. Mase kuphila uNkulunkulu kuwena, usaziphileli wena. So uphilela uJesu. So ngophilela uJesu, wena usufile ngokwakho. Nemisebenzi yakho yonke, nemhlinzo yakho yonke. Kepha sekuphila lowo kuyena ophila okuphakade kuwena. Okholela ekuphileni okuphakade. Mawusaziphilela wena uzibusa, wena ubuswa izinkanuko zakho. Neimfundiso zabantu ezingafakazelwa eBhayibhelini. Wena ubuswa uJesu wena. Ngisho wambiza uJesu ukhuleke kuyena. Awubuswa uyena ngenxa ukuthi intando yakhe awufuni ukuyenza. Buyela kule ncwadi le yaseKorinte 4. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko sesine, ivesi lesine. Ngokuba angizinyezi ngalutho ngokwami, nokho angilungisisiwe ngalokho ngokwami. Ngokuba angizinyezi ngalutho ngokwami, nokho angilungisisiwe ngalokho, kepha ongahlulelayo yinkosi. Ngakho ke ningahluleli lutho singakafiki isikhathi, ingakafiki inkosi eyakukuveza ekukhanyeni okufihlakeleyo obumnyama. So lo mbhalo lo njengoba uthi ningahluleli lutho ningakufiki, ningalahli umuntu emhlabeni singakufiki isikhathi. Ukwahlulela abantu basuke bakubheka ngendlela eyodwa. Ukwahlulela
Ngizokuvezela ngeBhayibheli. NgeBhayibheli ngifuna understand lento engishoyo. Lithi leBhayibheli la. Ngakho ke ningahluleli lutho singakafiki isikhathi. Okay, bambe lapho ke. Bese unginike sahluko 2 verse 15. Kepha ongowomoya ubonisisa konke. Awunjani? Ongowomoya ubonisisa konke. Bese njani? Kodwa yena kabonisiswa umuntu. Ngokuba ngubani owake wazi umqondo wenkosi? Lo wazi umqondo kaNkulunkulu ilowo nomoya, akahlulelwa umuntu, akabonisiswa umuntu. Kepha yena uboniswa umoya. Bese nje iBhayibheli ubani ongazi umqondo kaNkulunkulu? Ukuba angaze ayifundise na. Ukuthi ungafundisa umqondo kaNkulunkulu. Kepha thina sinomqondo kaKristu. Lowo osinike amandla ilowo vele ezulwini, sinamandla kaNkulunkulu, sinomqondo, sinokuqonda kwakhe. Qhubeka. Uhlehlaka kwakuqedile. Qala from verse 13. Esikhuluma ngakho futhi kungengamazwi afundiswa ngokuhlakanipha kwabantu. Yes sir. Kodwa afundiswa ngumoya. Sichaza okomoya ngomoya. Umuntu wemvelo akakwamukeli okukamoya kaNkulunkulu. Ngokuba kungubuwula kuye. Angekuqonde ngokuba kubonisiswa ngokomoya. Ngokuba kubonisiswa ngokomoya. Kepha ongowomoya ubonisisa konke. Kodwa yena kabonisiswa umuntu. Ngokuba ngubani owake wazi umqondo wenkosi ukuba angaze ayifundise na. Okay. So, njengoba sikhuluma lezwi leli lokuthi umuntu kaNkulunkulu akabonisiswa umuntu. Ukubonisa nokubonisisa ukwahlulela, ukufundisa. Bese kuba khona ukwahlulela, lokho ukukhuluma nje ningahluleli umuntu singakufika isikhathi. Kunesikhathi esibekiwe sokwahlulela ngokuthi abantu sebeholelwa lapha ekade besebenzela khona. Isigwebo leso, ukwahlulela kaNkulunkulu. Bathi bese kuba khona ukwahlulela into elungile nengalungile. Lapho khona usukuhlukanisa ukuthi umuntu methi uyakholwa kumele ahambe kanjani. So umuntu onomqondo kaKristu uyena onamandla okufundisa lezo zinto. Njengoba lithi iBhayibheli umuntu kamoya akabonisiswa umuntu. Ngokuba ubani ongafundisa umqondo kaNkulunkulu noma uNkulunkulu. Ukuba umuntu onezwi kaNkulunkulu uyena okwazi ukufundisa izwi likaNkulunkulu kubantu. Abatshela ukuthi yini kumele bangayenzi. Isono umuntu kaNkulunkulu asahlulelayo awahlulela abantu. Wahlulela isono. Lesi esithi ke sithandele njengoba sikhuluma nje sikhuluma ngezinto uSathane azenzayo kubantu. Siveza zona ukuba abantu babe noqonda ukuba uNkulunkulu yini ayifunayo yini angayifuni. Bese sitshela ukuthi bonke abantu abangafuni ukuthobela izwi likaNkulunkulu bazoya kuphi. Do you understand? So uma umuntu enza into ephambene nezwi kaNkulunkulu kubhalwe phansi eBhayibhelini ukuthi uzolahlwa kuphi. Esihogweni. Bese kuthi mase kufika uJesu uyena owahlulela ngokuphelele. Thina sahlulela abantu ukuthi bangayi kuphi esihogweni. Bayolinda usuku olukhulu. Ingakho sishumayela sitshela abantu sibaxwayisa ngeBhayibheli ngemfundiso zamanga ukuba uqaphele ukuthi ngabe umfundisi wakho into ayifundisayo ipheleliswa iBhayibheli noma cha. Ngoba bakhona abantu abakwazi ukuthi bathathe iBhayibheli baliphice. Bathi ngenxa ungaqondi wena ukholo ukuthi uthunywe uJesu. Indaba ke sekutheni njengoba sichaza indaba yokwahlulela ukuthi asikwazi ukulahla abantu. Sithi umuntu akasafanele ungena ezulwini. Kepha iBhayibheli yasitshela ukuthi abantu abenze lokhu nabenza lokhu baya kuphi. So ukwahlulela kwami ukukutshela wena ukuthi ke ngikwazi ukuvula amehlo ukuthi wena ungahambi ebumnyameni. Ukwahlulela kwami lokho engikunikiwe ukuba mina nginikwe umqondo ukuthi ngikwazi ukwahlulela isono angahlulela abantu. Ngokuba kithina uNkulunkulu kwambulile ngomoya. Ngokuba umoya uhlolisisa konke, yebo nokujulileyo kukaNkulunkulu. Ngokuba ngumuphi umuntu owazi okomuntu
Umuntu ikupha kwaziyo ngaphandle kokomuntu. Uma kungesiye umoya womuntu Obuye obuye na zakhe zikuyena. ngokunjalo nokukaNkulunkulu akwaziwa umuntu kuphela ngumoya kaNkulunkulu. So we understand ukuthi njengoba lithi okwaNkulunkulu akwaziwa umuntu wazi izinto zakhe, but kwaziwa umoya kaNkulunkulu awunika kulabo abakholwayo nalabo abathunyiwe ukuba bashumayele ivangeli lakhe. Ibona abantu abakwazi ukukhuluma izinto zikabani zikaNkulunkulu, basindisa imphefumulo yabantu kanjani ngamandla kaNkulunkulu. Akekho okwenza ngamandla akhe. Akekho umuntu oshumayela uJesu kepha ekhuluma izinto eziphambene nezinto zikaJesu. Kepha thina asamukelanga umoya wezwe, kodwa umoya ovela kuNkulunkulu. So indaba ke icacisa lapho ukuthi thina abantu esithi yakholwa kufanele samukele umoya ovela kuNkulunkulu. Lo moya siwamukela ngalo ivangeli leBhayibheli. Asizamukeli lo moya lo ngokwethu. Umoya lo owamukelwa ngokukholwa yizwi elibhalwe phansi eBhayibhelini. Ukuze sikwazi esikuphiwe nguNkulunkulu ngomusa, esikhuluma ngakho futhi kungengamazwi afundiswa ngokuhlakanipha kwabantu, kodwa afundiswa ngumoya. Afundiswa yini? Ngumoya. Okay. Naso ke sesibuyela ngale kwincwadi yakhe yaseKorinte yokuqala 4 verse 5. Ngakho ke ningahluleli lutho singakafiki isikhathi. So ukuwahlulela ukulahla yizonto le ngifuna ukukhombisa la ngeBhayibheli futhi. uMoses wanikwa umthetho lesahlulelo ukuthi abantu abonayo kufanele benziwe njani. Yabona namhlanje sikhona izangoma, khona izitabane, khona abantu abashiya imshado yabo badivorce bamba ushada, khona abantu abalala bengashadile bezibiza ngamaKristu. Ebandleni khuluma ngaphandle mina, khuluma ebandleni. Izangoma ebandleni, izinyanga ebandleni, izifebe ebandleni. Iziphinge ebandleni. Abantu abakhonza amadlozi ebandleni likaKristu. Baphakathi ebandleni, bafuna ukuba amaKristu kepha babambelele lezinto. Abantu abanjalo ngomthetho kaMoses, abantu abalalana bodwa besilisa nabesifazane, babe kumele babulawe. Babulawe. Uyezwa lonto leyo? Ukwahlulela lokho ngokwenyama. Ukuthi umuntu mebulawa uyalahlwa manje kuphele ngaye. Manje njengoba lithi iBhayibheli sinikwe umusa ngoJesu. Sinezangoma khona ebandleni ngithi. Sinezifebe, sinezidakwa, sinabathakashi. So labo bantu labo njengoba bafuna uJesu beze ebandleni noma beze bethi bazothandaza. Akumele mina ngithi ngizogoqa izandla ngithi angeke ngimtshele ukuthi uJesu akayifundi le nto lena. uNkulunkulu uzomvezela ngendlela yakhe. Yazi ukuthi uma lo muntu ungamtsheli mina iqiniso ngilazi uthi uNkulunkulu ezikuyela indodana yomuntu uma ngikunika izwi wena ngithi mtshele umuntu iziphambeko zakhe wena ungamtsheli. Uma efa lo umuntu igazi lakhe lisezandleni zakho. Ngakho uMpostoli Paul mefike eshumayela athi ke igazi lena likho kumina ukuba niyazikolozela ukwenza intando kaNkulunkulu. So manje mina kumsebenzi wami ukuthi ngime la ngikutshela ukuthi isangoma ngeke singene ezulwini ukuba sikhonza imoya yamadimoni. Isifebe ngeke singene ezulwini, ngeke silidle ifa lomusa kaNkulunkulu ukuba siphule umyalelo kaNkulunkulu ukuthi ulale ngaphambi komshado. Umbulali ngeke azangene ezulwini. You understand? Ngiyakutshela ukuthi yema ukuthi uyabulala noma uyafeba noma uyaphinga noma uyathakatha noma uhlebela amadimoni noma uyisangoma. Mawufuna insindiso epheleleyo uphelela uNkulunkulu ngomusa nangentando yakhe, shiya imisebenzi yakho ezokholela kuphi ekufeni. Amen. Ikona ukuwahlulela lokho. Okuholela kuphi uNkulunkulu, okuyena ozokwahlulela thina sonke. Kepha ukwahlulela unginike abantu abazobuyisa abantu kuphi ezindleleni zabo. Babalethe kuphi kuNkulunkulu. So manje asalahla abantu ngokuthi abantu sithi ngoba uyisitabana simshayena simfune ebandleni. No, angeze ebandleni mekuthi unentshisekelo ukuthi eze, ngeke eze
nenole zakhe ezifakiwe lezo ezediwe. Miyeke eze ependa ubuso namacici. Miyeke eze ependa umlomo uzokwakhiwa lo muntu nje. We understand ukuthi imoto ihamba emgaqweni. Ifike lapha ya. Ishayisa lenye imoto igingqike iphenduka kube into ongayazi. Fike truck ithathe. Abanye bebebheka bathi i-beyond repairs basho ukuthi ngeke isalungiseka. Omunye afika athi hayi sengalunga. Sathane ukutshela ukuthi hayi ngeke usalunga. Uthi uNkulunkulu wena ungalunga. Uze njengayo le moto esebethengeke isalunga ihambe yegarage. Afike omakhenikhi abane skill abaphiwe abanekhono lokwakha. Afike bayibuke bese bakutshela ukuthi imapha amaphathi azodingeka. You understand? Mawufika la esontweni noma ebandleni ulalela intshumayelo. Sithule ngokwamoya siyabuka yonke imoya engenayo siyayazi. Oh okay. Sesiyabheka imapha amaphathi ekumele alungiswe sesibheka iBhayibhelini. Sifuna amaverse. Asishumayeli wena. Sizoshaya, sizotangatha, sofaka amaphathi amasha. Kule moto efile. So sithi woza khona njalo umanike. Woza kunazo zonke iphambeko zakho. Angeke sikulahle. Sofike sikutshele ukuthi uNkulunkulu, angithi uthola ufuna abantu bafuna uNkulunkulu. Wapho bese utshelwa ukuthi ngaphakathi uNkulunkulu akazifuni izitabane bese uhambe wena. Ufuna ukuqhubeka kube isitabane ngenkani ingani. Uzomkhonza kanjani uNkulunkulu ungafuni ukwenza intando yakhe? Kanti liphi ivangeli lifuna emabandleni? Ufuna ukuza la ufaka izinzipho zokufakelwa. Hamba ngamaqwayqwayo, faka itight, woza. So fike sikuvulela incwadi ekutshela ukuthi umuntu wesifazane kaNkulunkulu fanele agqoke ngokuhloniphekileyo, azihlobise ngokuhloniphekileyo. Ufuna ukuza la ufaka amacici, so kuvulela incwadi azokutshela ukuthi umuntu wesifazane okholwayo akafaka amacici, akayifaki imakeup. Lezo zinto ezokwenza ukuthi wena uzibone ukuthi wena ngempela udinga ukulungiswa. Ezo lonto leyo. Uza nawo umoya wakho wokuhleba nokuthakatha woza nawo la ngaphakathi. Sizokhipha umsebenzi wokuthi sibe la sizoshumayela ngemimoya ebusayo bazalwana abantu bafuna uJesu. Uba yena abafundisi bamavili abafuna ukushumayela uJesu ophelele. Bafuna ukushumayela uJesu wasezweni. Lo Jesu wasezweni umnandi unoshukela. Wenza abantu bangaziboni ukuthi bayizoni. Bathi iBhayibheli lithi akhona oyedwa olungileyo. Mnike incwadi yamaroma sahluko 3 verse 10 sibheka ukuthi ukhona yini olungile ongcono kunomunye. Ufuna ukuzwa ngeBhayibheli, angifuni ukuzwa ngawe, ngifuna ukuzwa umfundisi wakho. Umfundisi wakho uzokutshela ukuthi uNkulunkulu uzokunika imoto. uNkulunkulu ufuna ukukunika umsebenzi. Manje inkinga wena awufuni ukuthi uthenge lamanzi azokubusisa. Umfundisi wakho ufushumayela izinto ozokusupporta yena. iBhayibheli lithi thina sifuna ukulungiswa. So bonke abantu uthi wozani khona ninjalo uthi noma ngabe thuyizo nozeni usingakanani akakhathalele lokho yena. Uthi wozani sixoxe indaba. Njengokuba kulotshiwe ukuthi akakho olungileyo. Njengoba kungekho olungileyo usho ukuthi ufuna abantu vele bangalungile. uJesu weze emhlabeni. Uthi udokotela akangena esibhedlela azofuna abantu abaphilayo udokotela. Dokotela mefika esibhedlela ufuna abantu abagulayo. Uzobheka iziguli zakhe. uJesu wazela iziguli zakhe. Uzozenzela umusa azinike ukuphila. Asikhulumi ngokugula kwenyama, sikhuluma ngokugula kwesono. Imoya ethi ifile siziboshwa zemsebenzi emibi kaSathane. Sathane usibambile ngomoya wenkohliso. Siyafeba, siyaphuza, siyadakwa, siyantshontsha, siqamba amanga. Bese lithi iBhayibheli ungahluleli no. Zokhuluma kanjani uma singasikhuluma isono? USathane ukwenza ukuthi uvaleke amehlo ukuthi ungakwazi ukwahlulela kwaNkulunkulu kusho ukuthini. Ukwahlulela kwaNkulunkulu ukhuluma ngokwahlukanisa okuhle nokubi. Ngoba ufuna okuhle. Yena owahlulela konke ke yena owahlulela ngisho nami uqobo. So uma ethi uJesu ke ungahluleli ukuze la ungeze ukwahlulela. Usho ukuthi ungamlahli umuntu wena ngoba nawe uzakulahla. Uthi ukuze ukwazi wena ukwahlulela okulungileyo. Hamba uzibuke esibukweni. Mawufika khona ugongolo emehlweni akho, khipha lolo gongolo. Uhlekahla geza ubuso. Veza amazinyo akho.
hamba uxubhe Amen. bese uyabuya kuzoma phambi kwamakhelwane akho uthi emakhelwane awuhambe ogeza ubuso mfowethu ugeze namehlo lawa agcwele izimbici Amen. ugeze namazinyo Yes. ngeke azakwazi umakhelwane athi hawu nawe nje amazinyo akhe awaxutshiwe ngoba yini ugezile uclean ngithi Lord. so ukuze nami ngishumayela ivangeli kufanele ngiqale ngivume uJesu alungise mina Yes, Lord Jesus. bese ngibuya ngizoma ngintshele nami ukuthi uNkulunkulu ufuna silungele yena kanjani uthi asihlukane nobufebe Yes. bengifeba nami ngakuyeke uthi asihlukane nokudaka utshwala Yes, Lord. bengidaka utshwala nami ngakuyeke Yes, Lord. uthi asihlukane nokubhema ugwayi Amen. ngoba umzimba wakhe umzimba yethu lesiyona ithempeli lakhe nami ngibhema sihlukane namanga nami ngiwaqamba amanga Amen. hlukana nenzondo nami ngizona so uyabona ukuthi indaba yeBhayibheli ijulile ukuthi wena ubheka ngokuthi umuntu uthi usifebe wena bese nawe uyisidakwe nawe nathukana ngithi ukuba vele lithini iBhayibheli ungahluleli Yes, Lord. ukuze nawe ungezukwahlulela Yes, Lord. ukuze ukwazi ukwahlulela zihlambulule Yes, Lord. so uma ngime emgaqweni ngithi wena umthakathi nawe lesibotho lesi bese ngithini mina ngithi wena ongithakathi ukuthi ngibe isibotho ade ngizokuthakathelani wena lutho vele unomono ubona kahle ukuthi mina ngizoba isicebi angithi uyabona ukuthi bayahlulelana labantu Bathukana. Yes, Lord. ukwahlulela unjani uNkulunkulu akhuluma ngakho bathi ukwahlulela kwaNkulunkulu okulungile Hallelujah. Hallelujah. sikhuluma nemimoya ebamba abantu ukuthi bangafuni ukuba basindiswe bafinyelele ekukhanyeni okupheleleyo kwaJesu Amen. Lord Jesus. beka impilo yami engcupheni ukuze kusinde imphefumulo yabantu president ngapha ufuna nimvotele uthi ayilungile abantu besifazane benza bakhiphe izisu kulungile amadoda aganane wodwa kulungile ukuthi izingane esikoleni ziphuza utshwala usathane usengenile ubusa uRamaphosa ubusa icabinet yonke yaseParliament khona abaKristu abangabazenzisa baseParliament umKristu kwipolitiki cha Amen. ukuba umbuso wakubhulo wasemhlabeni Hallelujah. awuzange ukuzolwela umbuso wasemhlabeni wena No. thina sithunywe ukuba sishumayele ivangeli umKristu phuma eParliament phuma eParliament ukhuluma iqiniso uma ukuthi uhlele eParliament batshela iqiniso shumayela uJesu baze bakhiphe eParliament Amen. osopolitiki beza kunina nihluphekile bezoncencengela ukuthi nibamise bamingani osopolitiki lesazikhulu Yes, Lord. Amen. bese niqedile ubamisa bese bagijime phezukweni bahamba phezukweni bahamba phezukweni bonke osopolitiki Amen. Hallelujah. bagijima phezukweni Amen. nina nje nomgwaqo wabo ukuthi bona imigwaqo yabo ingabi nezigoxo yabona imigwaqo yasemakhaya ufice nezimbobo namanzi bathi ama potholes ngesingisi ayinakakelwa kepha ibona esedolobheni njani ilungiswa isikhathi nesikhathi same thing nosopolitiki impilo yabo isemafutheni bantante emafutheni Amen. ngapha ngaphansi niswele bayazi ukuthi ke uma nje becontsise imvuthu zesinkwa nojabula mase befuna bani baniphinde futhi bavuselele bame kulesa mkhosi wabo lo wasathane bazophinde futhi bazonika nje isinkwa islice baslice isinkwa islice esisodwa baninike sona nibange sona yoba nibanga izikipa KFC. nibanga amagama amaqembu bayanunusela abantu abakwipolitiki abantu bangamakholwa abamosha isikhathi sabo thatha ithemba lakho libeka kumuntu uyena umuntu thina ke sikhuluma nemimoya kanjalo ezokhulula abantu emandleni obumnyama ukuze abantu babuyele kuJesu lisho uJesu uyena ophethe umbuso wonke usemahlombe akhe Yes, Lord Jesus. wonke amakhosi alekhona emhlabeni lithi iBhayibheli azoguqa kuyena uJesu so understand uma ethi incwadi yesibili yaseKorinte
sahluko 10 verse 4. Ngokuba izikhali zethu zokulwa kasizo ezenyama, kodwa ngayo uNkulunkulu zinamandla. Thina sisebenzisa izwi elithi izwi likaNkulunkulu libukhali kunenkemba ebukhali nhlangothi zombili. Libukhali sisebenzisa izwi. Yabona kele angifune isikhali engathi ngilwa ngaso ngilwela uNkulunkulu. No. Loso sikhathi ezadlula senginikwe izwi ekuyilona manje elilona elinamandla. Silwa ngezwi, silwa nemoya ephakemeyo kakhulu. Imoya ebusa amakhansela, imoya ebusa izikhulu na uminister, imoya ebusa izifebe, ebusa izidakwa, imoya ebusa ke izitabane, ebusa abathakathi nezangoma, imoya ebusa abantu abaniphethe emsebenzini. Amen. Ezikhukhumezayo, engenawo umusa, engenalo uthando, inzalo yezinyoka. Sichitha izizindlo, sichitha imidlinzo, izizindlo, imicabango emibi, nakho konke okundephileyo, konke okuzikhukhumezayo, okuziphakamisela ukuthiyana nokumazi uNkulunkulu. Yonke lento leyo madlozi nebungoma iyakuthiya. Utshwala beyakuthiya. Into lezokufakela ziyakuthiya. Because sifuna wena ube muhle. Lamakhathi enogundayo impende izinwele ayanithiya. Anithiyela ukuthi ngamazi uNkulunkulu inani izibona nibalekile ngamachama no umadlisa. No Jezebel. No amaslayer queen. Namacebo onke siwathumbela ukumlalela uKristu. So msebenzisa lezi kaKristu ukuvula yonke leminyango leyo usathana ayivulile. Mphethe isibhamu ke sikamoya nami mphethe isibhamu sikamoya sniper. Lo ngiqalaza lokho kusathana lemoya yakhe ngiqhamuke ngifike ugongisa usisi isikete esifishane ngehlaya lo demon lelo. Fika nangu usathana umfowethu ubamba umfowethu ngobhiya lapha eTavern ngehlaya. Abafana bayaphenduka ngezwi likaJesu. Futhi silungele ukujezisa ukungalaleli konke. So lemoya le siyayijezisa ukuthi abantu bavumele ukwamukela uJesu balalele ngokuba lemoya ngesikhathi wena so unikela impilo yakho kuJesu lemoya iyajeza. Ngiyashayeka. Haleluya. Ngase kuphelele ukulalela kwenu. Mase kuphelele yonke ukulela kwesho uthi naseni abantwana bakaNkulunkulu. Yose ngabantwana bakaNkulunkulu usathana usaloke efuna amaqhinga. Angisho iBhayibheli ke lapha kwincwadi yokuqala kaPetru sahluko 5 verse 7. Usathana ngithi ngathi sanithobekile nina selenze into kaNkulunkulu. Thina sesiloke sicizezela, siloke sishayelela nje. Siloke sishayelela nje. Like shayelela ngiphethe isando. Izwi likaNkulunkulu isando. You understand? So manje ngiphethe speaking list. Mase ngiphethe noma ngiphethe lenkemba. Ngenkemba le ngibakufake yona ngicinezela ngayo. Ngiphethe isando. Loke ngishaya. Loke ngishaya. Ngiyabelesela. Manje usathane udingile ngalesikhathi wena ke so uthobele izwi likaNkulunkulu bese loke libelesele izwi lithile lapha kwincwadi yokuqala kaJohane sahluko Petru sahluko 5 verse 7. Niphonse izinkathazo zenu zonke. Awuqale from verse 6. Ngalokho zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu. So mawuzithoba phansi kwesandla sikaNkulunkulu usathane uyajeza because asayithola indawo. So njengoba lithi iBhayibheli ke zithobeni ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla ukuze aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo. Yes sir. Niphonse izinkathazo zenu zonke phezu kwakhe ngokuba uyanikhathalele. Qondani nilinde isitha sethu usathane. Siyahamba njengebhubesi elibhodlayo. Ithi incwadi ngale kwaseKorinte sijezisa imimoya le eloke isibamba noma isizungeza. Ngalesikhathi thina sesizinikele ezwini. So lemoya ngalesikhathi sizinikele ezwini ithi sitha usathane. Uyahamba wenza njani uyabhonga njengebhubesi. Ufuna njani angabagwenya. Mefuna ngabagwinya uma wena wayeka ukulalela izwi likaNkulunkulu usumnikile usathana indawo. Jesus. Then iBhayibheli lisho ungamniki usathana indawo. Amen. Noma kuthukuthele ungoni. Ningashoni ilanga phezulu kwentukuthelo. Amen. Kungaphumi nelothu igama elibolile emlomeni wakho khona uthukuthele. Amen. Izwi likaNkulunkulu lingumlilo lihangula isono lisishisa.
Mefika umuntu enekhanda eqinile lisisando. Fike lishaye. Ashaze kuze kube imvuthu. Mekuthi wena uzibona ukuthi ugqoke umakalabha wensimbi nemzimba wensimbi. Fika inkemba yakhe. Efika ishaye ihlukanisa yonke into. Izingane yongena kumkhathi. Ayisali lokho kufana ngaphandle, sifuna lokho ngaphakathi manje. Ukuba umoya wakho unamandla kakhulu uNkulunkulu. Oh Jesus. Ufuna abantu abaphukileyo emoyeni, abalimeleyo emoyeni. Ufuna abantu abalambileyo, balambele ukuphila nokulunga. Qondani nilinde. Isitha senu uSathane siyahamba njengebhubesi elibhodlayo. Sifuna esingabagwinya. So, ekuhambeni kwakho mzalwane njengoba le ncwadi yaseKorinte ethi ke thina ekuhambeni kwethu uma sesithobele izwi ujeza abantu uSathane ukuba uSathane akasayithola indawo yokusibusa. So, zincane izinto ezivula umsele ukuthi kungene umoya kaSathane ephileni kwethu. Zincane izinto. Ingakho kuthiwa qaphela ukuthi ukhuluma nobani, uhlala nobani. Ubani umlalelayo. Understand? Hallelujah. Incwadi yezenzo 2:38. Incwadi yezenzo isahluko sesibili verse 37. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi kuPetru nakwabanye abapostoli, madoda bazalwane, siyakwenze njani na? uPetru wayesethi, phendukani, yiloyo naloyo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele, ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude, bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi, wabayala wathi, zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. So, bonke abantu abafuna ukungena emanzini sebefuna ukuphilela uJesu kulesikhathi esiphila kusona. So cela ukuthi basithinte kule mniningwane lo ibonayo ukuze uNkulunkulu enze indlela yokuthi ungene emanzini ubhabhadiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono. Ungangabazi, ungasabi. Woza nazo izono zakho zinjalo. uJesu uza kuzigeza, uza kukulungisa uJesu akuphelelise. Siyambonga uNkulunkulu ngani bazalwane kuphi nakuphi. uJesu uphinde asihlanganise ngokuzayo evumile uNkulunkulu. Ngomusa wakhe nothando lwakhe sithi uthando lwakhe malivame kithi sonke nalabo abangawufinyelela eqinisweni uNkulunkulu abenzele umusa bese bapheleliswe. uJesu Kristu uyinkosi. Baba uNkulunkulu namandla siyabonga. Ngakho konke osenzela kona siyacela uNkulunkulu usigcine, usilonde ezweni lakho. Noma izikhathi ezinzima zifika, kepha singagudluki uNkulunkulu sihlubuke emyalelweni wakho Baba, ngokuba lokho kufana nokuthakatha. Siyacela uNkulunkulu namandla ukuba usisize siphelelise uthando neqiniso. Sisamukele uNkulunkulu umoya wakho opheleleyo. Kukho konke osenzela kona uNkulunkulu sibonge njalo. Sidle siyenze sibonge wena njalo uNkulunkulu. Ngomusa nothando namandla akho onke avela ezulwini. Siyacela uNkulunkulu ukuba levangeli lakho uthumelele lapho uNkulunkulu ufuna lifinyelele khona ngamandla akho, ukuze wena Baba usindise bonke abantu bakho bakhethile ngamandla akho nangezwi lakhe liphilileyo, ukuze uNkulunkulu baphilele wena benze lokho kufunwa nguwe ngegama likaJesu Kristu manje naphakade. Amen.